Belela kwabantwana bakho ukhuluma endumisweni yabo, ukhuluma engqondweni zethu, ukhuluma enhlizweni zethu. Kukhona okusukile ngesikhathi bekuphakamisa ngokuhlabelela kwabo. Kukhona Nkosi engcwele okwenzekile empilweni zethu ngesikhathi Nkosi yambeletha indumiso kuwe. Baba bagcwalise njalo uNkulunkulu wethu engcwele bangakhathali endleleni. Noma baba zingaba khona izinto ezingabakhathalisa, kodwa indebeni zabo ingasuki indumiso. Bahlale njalo Nkosi engcwele bekuphakamisa. Siyabonga Nkosi nangobufakazi osiphe bona uNkulunkulu wethu. Ngabo Nkosi engcwele yasiqinisa. Ngabo yasikhombisa ukuthi uNkulunkulu osebenzayo la kulezi insuku. Baba siyabonga singene ezwini lakho lambule manje ngoJesu inkosi kuze bephakade. Amen. Ukuthula. Ukuthula ezayo. Iyabonga lento. Sithanda ukubonga kakhulu bazalwane. Kumbonga nje uNkulunkulu ngokuba asinikeze ithuba lokuba sizokhonza abantwana bakhe. Umusa. Angaba khona amagama ezikhundle njalo njalo, kodwa umusa bazalwane. Umusa kakhulu futhi ukuthi uzokuma endaweni yomnikazi webandla. Uzokhuluma nabantwana bakhe. Angisimelanga mina. Angimelanga umndeni wami. Kodwa ngimele yena ongumnikazi webandla. Igama lenkosi alibonge. Hayi bempethe umkhuhlane. Angazi noma mhlambe yini magesi lenze ukuthi ngiphathe umkhuhlane. Izolo bengi-right kabi. Ngaba nabazalwane izolo usuku cishe uthulukushela phela lonke usuku. Ngi-right ngumqemane. Kodwa ke uthe uma seshonini ilanga kwaba khona into efikayo kimi. Kwasindi ikhanda kwaba nje ngabona ukuthi ayikhona. Ukuvuka la ayangiboni kahle. Ngiyabona ukuthi mhlawumbe imagesi. Ifike nani kanti imagesi? So, kodwa ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi kumela ngesiyezi na yonke into uqedile. Yimilana ngizwela amandla kimi lo mzimba okuthaka. Asimbonge uNkulunkulu kakhulu ngama departments onke akhona phakathi ebandleni. Umsebenzi wenu bazalwane uyancomeka. Noma mhlawumbe wena ungakhona kokuncane, kodwa umsebenzi wakho la kulo department oseva kuyo uyancomeka. Qhubeka ubambelele njengoba izwi lisho ukuthi obambile igeja akasabheki kuphi. Bamba ubheke emuva ngoba le kulima kwasikulima eqaleni uma umuntu ebambe igeja sidonsa inkawu. Once wabheke emuva la elima khona kuyaphuma. So ungasabheke emuva, ungasabheke eceleni, beka phambili. Hallelujah. Ila kume noma kuhleli khona umvuzo wakho. So bambani bazalwane siyabonga umsebenzi. Isimo esiphila kuso. Asithinti wena wedwa, asithinti thina sonke. Kodwa sithinta bonke abantu kulomhlaba esiphila kuwo. Kodwa funa abantu abazomazi abamkhonzayo.
nabamsebenzelayo ukuthi ubani awusebenzela umuntu. Uzamdina umuntu. Kodwa angadingi umsebenzi. Uzombamba umuntu ngendlela athize. Angabambi umsebenzi, qhubeke nomsebenzi. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngemsebenzi abayenzayo. Umama usithole esasiphathele esasibhekela umsebenzi. Siyabonga kakhulu. Isinqumo zilethayo ngudodakazi. Ngudodakazi. Senimbiza ngumfundisi namhlanje. Nawu umshini okhiqiza umfundisi. Alikholwa umshini okhiqiza umfundisi. Okay, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Vele sizisebenzi endlini kaJehova. We are not boss. Asibona futhi la bayabakhulu kodwa sizinceku endlini kabani kaNkulunkulu. Nathi lo moya wobunceku awekho khona phakathi kwethu. Ngiyazi ukuthi ikhona lento yokubuka ukuthi mase ngisepulpit ngisibona ngingaka. Ungaka kuphi? Elikabani ipulpit? Noma lakhiwe ngezandla kodwa elikabani? Platform kabani le? Uma eqhamuka umnikezo wobani uzothi ufanele ukuma. Noma uzothi wena suka, yabona lokhu kusuka akususe sengathi impela nje ungephinde ume. Ngoba uyena ohlolayo. Athi uJohana amehlo akhe anani bazalwane? Alangaza ini? Amalanga. Akabheki njengomuntu. Haleluya. Thina sibheka ngaphandle. Thina sijatshuliswa izindebe zomlomo ezikhuluma. Kodwa lokubuka la kuqhamuka khona lamazwi. Ukuthi njani le ndawo okhuluma lamazwi, nomuntu okhuluma lamazwi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yazi. Bengithi ngizobona uAndile namhlanje. Yo, ihliziyo yami ibithi ngizobona uAndile. Ngiyamazi uAndile. Ngiyamazi uAndile. Abanye abamazi. Bengilangazelela ukubona uAndile namhlanje. So right, ubaba uyangitshela ukuthi ugejile. Andile is God. Okay, siyabonga kakhulu bazalwane. Sizoya ezweni mama seshilo ukuthi masiphuma la khona lapho esiya khona. Ngizwe ngathi khona into ehlathini. Ngizwe ngisho ukuthi ungasayithola ukuthi ubheka mina. Ngizwe ngathi khona into abaya khona ngempela ngathi roasted lamb bazoyithola. Uyabona nje ama ribs. Umlenze wemvu. Uyayibona lo ndaba leyo. Uhambisana noJesu. Last nemfino. Kana nemfino ongathi ngathi ngapafakana ubona sengathi ibaluleke yini. Uyabona nje lo mfino leyo. Uthi umuyidla nje velisheleleke. Namhlanje ngathi zinjani. You want to miss that? Indaba isembabane emva kwenkonzo. Amen. Lenkosi bazalwane sifunda incwadi yamaHubo 118. Kali kuqhubeka izulu namhlanje ngiyabona. Isinto sesiphumela ayikho. Sibonge nabazalwane abakhona enqaba babona bazalwane nenza ukuthi umphefumulo wami uthokoze. Bukhona benu nje benza umamatheka benza lendlu ibe gcwala umusi. Yawazi umusi. A fragrance. Yabona ushayilo kuzayo. Lelo phungela imnandi. Elidwala ngokukhona bakho. Akusitshela ukuthi ukukhona bami benza iphungela imnandi. Tshela makelo. Iphungela imnandi la yini. Yisho kumakelwa.
Nasisuthu kakwasuthu. Uthi iphunga line mukomnati. Sengishilo ke bona. Kuphi? You know, uma indlu ithola ingama-flower, lo mama wesifana ama-flower la ngazi noma mhlawumbe yini. Liyahlupha leli dolo. Yabona izinto zakhe lapha zihlala zihlaza la. Uthi uma uyibheka ukuthi umfana uzongishutha. Ngenxa yani? Yokuhlaza bembala. So nilo khona namhlanje phakathi kwethu. Cela nibashayise kahle. Ngithokoze umphathi wohlelo ethi ukhona yani honest ofisa ukudumisa uNkulunkulu emhlabeni. Wathi uzalwane. Ngaphandle kokubheka ngapha ngoba iyenza nje ngaphakathi. Iyaduka. Ifana namagagasi. Ukuthi umoya unjani kodwa amagagasi uzowathola. So ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi siza la sizokhonza ngenjabulo. Sizokhonza sikhululekile. Sizokhonza kungekho mngcele ekhona kuphela nje kubasazane nezulu. Okuyona into ebalekile kakhulu. Encwadini yamaHubo 118 cela nje unginikeze 20 minutes baba. Ngenxa yesikhathi nangenxa yendlela nangelantshi ke ebalindele abazalwane ababayana. Vele manje is 3 minutes to 12. So let me promise ukuthi by 20 past 12 we'll be done here. Cela ufundele ke baba uverse 21 to 24. Ngeke mnandi ke ebandleni ngoba nama cellphone akwazi ukurecorda, akwazi ukubhala, sinama notebook esibhala ngoba amanye amavesi konke leli verse likuphi. Kodwa umuntu kade ubhala uyakwazi ukuqonda ama notebook yakho nanti leli verse busulikhuluma ngenkulu inkululeko. Okay, ake sifundeke bazalwane izwi lenkosi encwadini yamaHubo 118 21 to 24. Ngiyakudumisa ngokuba ungizwile waba yinsindiso yami. Ithe abalinqabayo abakhe selaba inhloko yegugu. Lona lavela kuJehova liyisimangaliso emehlweni ethu. Yilolu usuku alwenzileyo uJehova siyakwethaba sithokoze ngalo. Amen. Amen. Angithi siyasho. Size sisho kamnandi. This is the day that the Lord has made. Ungahleki. Yeah. Let us rejoice. Yeah. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it. And be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Okay. Lo mhlabeleli uvuswa ileli verse 118 verse 24. Yilo lusuku alwenzileyo uNkulunkulu. Kodwa angeke ukhulume ngalo lolu suku ungabhekanga izinto ezimuva. Zinto zini eziletha lolu suku lube nje kuwe. Yini engenza ngithi yilo lolu suku uNkulunkulu alwenzile.
Mangithokoze. Ungathokozi wedwa kodwa kusuka no invite nabantu sihlanganyele ekuthokozeni. Uthi umhayi la wehubo ngiyakudumisa ngokuba ungizwile. Ngiyakudumisa ngoba ungizwile. Kukhona izinto engizibikile kuwe. Kukhona ukukhala engibilethe kuwe. Kodwa wena uNkulunkulu ungizwile. Uzwile umkhuleko wami. Uyibonile inhlupheko yami. Ngakho ngiyakudumisa Nkosi. Ngenxa yemisebenzi oyenzile empilweni yami. Bazalwane, mhlawumbe izinto entweni oyibalile awukayibambi ngezandla. Entweni ozikhulekele awukaboni umehluko. Kodwa let me promise you ukuthi lo uNkulunkulu okhuleke kuye uyakulifeza izwi lakhe kuye. Uma wena uhlala kuye, uma wethemba yena, umbheka yena, ungabheka ezinye izinto, uyakufeza ngoba uthi uNkulunkulu celani kimi. Bese kwenziwani? Yes, bese siyaphiwa. Kodwa kune-condition yokuhlala kuNkulunkulu. Hlalani kimi, nami kimi. Niyempela nifunayo bese niyenze njani? Niyenzelwa khona. You know, uNkulunkulu ukubeka nje ukuthi niyophela enifunayo bese niyenzelwa khona. uNkulunkulu onakho konke bazalwane. Encwadini kaDuteronomy chapter 28 mayikhuluma nabantwana bakwa-Israyeli. Through Israel ukhuluma nathi. Uthi uma nilalela nokulalela ini izwi lakhe nina niyokudla okuhle. Hallelujah. Kwezwe akuphambani nalokho ekukhothile. Othi uma nihlala kimi namazwi amehlala kimi niyaphela enifuna bese niyenzelwa khona. Uma nilalela nokulalela izwi lami niyakudla okuhle. Athi uNkulunkulu bheka, I have a storeroom. That storeroom is for everything waiting on. In my storeroom, likhona igolide, likhona idayimani, likhona imfundo, likhona impilo, kukhona konke. Kodwa umulalela nokulalela, umhamba ngendlela kaNkulunkulu awusikhona ibusiso endleleni kaNkulunkulu. Haleluya. Umuhamba ngendlela kaNkulunkulu sikhona ibusiso endleleni kaNkulunkulu, emini endaweni kaNkulunkulu. Futhi abesethi yazi wena ngoba umntwana wami phakathi kwabantu kuthiwa wena uzala le ndawo ifanele wena. Ngobani? Ngumntwana kaNkulunkulu. Awumatha nizwe lento bazalwane. Phakathi kwabantu kuthiwa wena la indawo ifanele. Ngoba awuba umsila kodwa uzoba yini? La uhleli khona awube into yalapha emuva kodwa into yakuphi? Yasesihlokweni. Ngoba uhamba noNkulunkulu. Oh, hallelujah. Owayehamba noNkulunkulu ogama lakhe linguJosefa. Kwathi noma izinto zimphushele emuva kodwa uNkulunkulu wamdonsa. Wamdonsa emgodini, wamdonsa ejele, wambeka ebusweni. Oh, hallelujah. Unjalo lo uNkulunkulu, umthemba yena akajabulisi. Yeah, amen. Oh, Yingakho namhlanje ngikhuluma ngokwenza kaNkulunkulu. The God's doing. Mungabheki kusho ukuthi inzalo.
Siyakudumisa wena Nkulunkulu. Ebese khuluma ngokuthi itshe legumbi abanqabayo ababi. Itshe abanqabayo ababi selaba inhloko yegumbi. Ukwenza kukaNkulunkulu. A cornerstone. Angisanda ukuthi khona le cornerstone, kodwa ngazokhona i-cornerstone, ikhona le cornerstone. Nelokuzana ifuna para iso. I-cornerstone. Angazi nomseko. Kodwa bazalwane ukwenza kaNkulunkulu. Ngizokhuluma ngaleli tshe legumbi. Ngaleli tshe legumbi. Umlando uyasinikeza ukuthi abakhi ababakha isakhiwo esithile babedonsa onke amatshe kwakwakhiwa ngamatshe eqala. Angazi usisokhuluma la eSotho, angazi qhamuka eSothweni noma uqhamuka la eMzansi, sorry, northwest. Okay, ngalena eSotho kwakhiwa ngamatshe. And namhlanje sekunamatshe engithi inkosi nganguyiphitrack ngwathatha lamatshe walethe ngapha awamahla amatshe akhona akuyona ifake amatshe ngempela awudingi ukupenda awudingi ukuplastela babe washayila amatshe akhona qala kwakhiwa ngamatshe la kunamatshe akhona amaningi. So la aye xhozo lamatshe afakwe endlini akhiwa izakhiwo eziningi zazakhiwa ngamatshe. And lapho ugqila obaqhamuka khona ngoba ezinye indawo ngeke angena amahashi, ngeke ngone inkabi. Kwafaka abantu badonse. Bedonse kabuhlungu. Ulayini logijima kuwo wodonswa ngabantu kungakabikho lezinto ezikhona namhlanje. Abantu baphelele imisebenzi namhlanje. Phelele imisebenzi namhlanje. Uyabona nje masuthi ufuna ukuba uthele nje bank kuphelele umsebenzi. We don't need to tell us now. Amen. Mama toka mta fundisa now, hey. Sushiwe syllabus. Namhlanje. Hayi. Bakuza lapha ebheke mama uthosiyazi. Uzobheka hamba ngaphandle. Uyibona ndaba leyo. So, isikhathi esiphila kuso safana saqala. Izindlu zazakhiwa ngamatshe. Bayibone kwezinye indawo zakhiwa ngamatshe amakhulu. Amabhilidi amakhulu hayi mancane. Uqabanga lafika kanjani latshe phezulu. Zandla zomuntu. Zandla zomuntu. Ezazenza ukuthi kufinyelele la. Bakhona indlela ababenza ngayo badonsela amatshe azafinyelela phezulu. Bengekho crane. Into manje ocrane. Yalibona ibhilidi esibhalatalela lapha kwamasipala. Siyalibhatalela lo bhilidi le. Wayengenayo imali umasipala. Phuma lakithi. Waqasha ucrane omkhulu. Angazi washa amamiliyoni amangaka. Wayephethe lapha amazi washona. Kodwa ngezwe ukuthi wanyamalala. Ukuthi washona lapha ngazi. Zazakhiwa ngamatshe. So laba ngesikhathi amatshe indawo nendawo efanele ukungena itshe elifanele ekhoneni la kunamakhona khona amatshe babawafaka azokubalansisa indlu. Kwakukhona lelitshe ababethi mabelibheka bathi hayi alifanelanga. Aqhamuka umakhe athi hayi nganginikile ngifuna leli. Beleka. Yathi le ndawo le lapha. Yathi wonke lamatshe. Elicabanga ukuthi angcono. Elicabanga ukuthi awusayizi. So besibone. Bawaletha inqwaba yabo. Angafitha manje. Kwaze bathi leya. Ekade bedinga. Bephushele emuva. Bathi mfana ulethe le. Ngesibona ukuthi ngeke nangena yini. Badinga ngazi noma isekhona amabhala ngalezo nkathi. Kodwa badinga baletha.
uma lifika lafika lathi cha lasibamba isakhiwo sathula sathi Oh, hallelujah. wabhala umbhalo wathi itshe abanqabayo bakhe selaphenduka itshe legumbi. Let me tell you today, there's nothing that you can do without Jesus. There'll be no church without Jesus. There'll be no healing without Jesus. There'll be no prosperity without Jesus. It's only Him. Only Him. Always ukwenza izinto. Hallelujah. Angithatha ukendaba ukuthi velitshele gumbi, this chief cornerstone talks about Jesus. iBhayibheli malikhuluma ngeke likhulume le kuGenesis kungashiwo lutho kuNew Testament. Noma abanye begxeka kodwa mase kuthiwa babhale bazihlakaniphi laba bantu ababebhala leli Bhayibheli. Uyazi leli Bhayibheli aphethe izinto zabantu. Yithi sifunza izinto zabantu. Bese sithi akulona lethu, khona lethu elizayo. Liphi? Angithi yona ndlela yokunqaba leli itshe legumbi. Amikona embaselwane. Zikhona indlela abakhe ama-leaders akhona namhlanje abashumayeli banamhlanje abanqaba leli itshe legumbi bakhomba amanye amandla angeke afithe. Oh, hallelujah. There's only one chief cornerstone. Oh, glory to Jesus. Abaswanga lapha emhlabeni. Labaswesulwini. Athi uDaniel mayibona isithombe, athi ngiyabona igolide ngiyabona nobumba. Impela nombuso. Uqinile. Kodwa mufunda kahle. Ngathi kaptana uthi ngabona itshe. Elaginqika lashaya isithombe salala phansi. Ayi amandla endodana yomuntu lawo. Amandla lawo kaJesu inkosi yamakhosi ozoshaya konke kuzothoba phansi kwakhe. Zonke ilimi zawuthi uJesu inkosi, onke amadolo ayakuvuka athi uJesu inkosi. Hallelujah. Thank you, Lord. Ngisho phakathi kwayingubo ezimhlophe neyibhambalo nama-razor nayo nkinta bayophuma bathi ama-razor wasizi lutho. Jesus. Ukhona inkosi Hallelujah. ogama lakhe linguJesu. Angithi spell it kasam? Efesu 2 verse 19 20. Umsebenzi kaNkulunkulu. Lethi verse elandelayo lapho. Kuyabukeka kuhle behlukile. This is marvelous in our eyes. When we look at this, sithi Nkosi muhle. Muhle Jehova. Uhana, angisho lo Ana. Angisho lo. Oh, konje uAna baningi. Lapha ku-Old Testament noHana ngithi. Bese kuthi lapho ku-New Testament ukhuluma ngawo Ana. Wayehleli kuphi? Ethempelini. Benobani? uSimiyoni. Belindele ukufika kwenkosi. Balibamba lelitshe. Waze wathi uSimiyoni, uNkulunkulu sasumukisa. Jesus. Umoya wengcebo yakho. Ngoba amehlo ami has seen the marvelous things. Jesus. Sendelile ngoba sekufikile lelitshe legumbi. Bekade ngilindile ukuthi lofika nini. Kodwa lifike ngemhlangiphila ngesikhathi ngiphila. Baba kuphelile kimi. Ngoba ngimbonile uJesu. Salindele emhlabeni. Ngoba ufikile uJesu. Kumbuzo othi uNojesu yini osayidinga? Nojesu wena. Why? Why ufuna amandla sesizibeni?
eshilo athi bhekani ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Why uye kumuntu ekhona onamandla onke futhi ongadinanga kuye lamandla wathi masenikele ezulwini wathi nginikeza lamagunya nginikeza lamandla hambani niye emhlabeni wonke. Hallelujah. Kule ndawo imiswe ngamandla ejele ukuba lalingekho lesakhiwo sasingeke sibebiki sasingeke sibizwe ngaleli gama. It's because of this name. Oh, hallelujah. Sakhiwo phezu kwesisekelo osakwayo. Uyabona abantu mabe ngasibhekanga lesisekelo bayakwakha kwezinye izinto bayakwakha naphezu kwezinye izinto ngoba bakhohlwa uJesu. Abantu bawakhela phezu kwemali. uJesu akayona imali. Bazoza kuye ngoba befuna imali. Ungaphezulu kwemali. Futhi asidayisa insindiso yakhe. Amen. Umfundisi kuney'nkonzo zakhe kuleli viki wagcina izona noma isazoqhubeka inkonzo yakhe. Khulumile. But salvation is free. Salvation is free. Awulethi igodlelo uzuthola impilo kuzayo ngensindiso. Umnikelo ayawudinga kodwa ayuthenga insindiso yakho. Nangizwa uzobona. It's by grace. Engikho is by grace. Ngeke ngakwenza babengcebo kimi. Ngoba kwesinye isikhathi babushabalala kunale tendency esenziwa yithina yokuthi thina siqebe kodwa ibandla bephuma. Uma ngiphume enkonzweni yohlala faka knife somewhere ongangeni noma one call kodwa ibandla lona linjani lizisikwe nomasi. Akanjalo yena. Isaiah 61 wathi uma wenkosi ungcobele bangiye kwabantu abankofu. Ngiye kubantu abagulayo abaphukile emoyeni ngibakhe kabusha. Bese zisho yena ukuthi angiselanga ukukhonzwa kodwa ngizele ukukhonza. Have not come to be served, but have come to save those who are lost. Hallelujah. That is the purpose. That's the mission of kukaNkulunkulu. To come and serve. Uma ngiyasenibhekelana hayi nikhuphulile. I'm seeing myself as Lord of the church. This cornerstone. Fikile ngendlela yokukhuluma. Okay, akasifundele bese siyabhanga ngiyabona. Iwashi lami manje liwashi kumile ngapha. Ngibona. Verse 19 and 20. Bese siyabhala bazona. Mfundele Ephesians chapter 2 verse 19 and 20. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihanga kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu. Awuna nje lapho ngabe ufunda verse 20 khona manje. Ngenxa yetshe legumbi. Ngenxa yokwenza kaNkulunkulu. Nina nani nabafokazi. Nanga kubantu nangebona abantu abangcono kwakuyizinto zale izinja. Yingakho ivangeli masibuka ezisuke sibuka kwabamhla ukuthi leli vangeli elenza nje ehlukanisa abantu elijana. Ngabe nitshe legumbi lenza lokho.
ngoba izifakazi ukuthi nina nabo nimbuso munye umbuso wabangcwele. Manje lalela uma iBhayibheli lithi awufune bafundisa nini sizwe kahle. Ngakho aniseyibo abafakazi nezihambi. Kodwa senimbuso munye nabangcwele. Awumeje lapho. Aniseyibo abafakazi angithi. Aniseyo nini? Wonke umntwana kaNkulunkulu ungene la akasole sana. You belong here. Mhlawumbe somewhere bazokutshela ukuthi usihamba. You are not a foreigner here. You belong here. Noma ngabe mhlawumbe idolobha libizwa ukuthini? Ubasazi ukuthi idolobha libizwa ukuthini. Nekhaya mhlawumbe libizwa esinye isibongo. Ubasazi libizwa ngesiphi isibongo. Kodwa noma ibongo zehlukene. Kodwa la ngasekhaya. Isemdenini wami wokomoya. And then the Bible ngisekuphi sembusweni wani wabangcwele. Sembusweni wabangcwele. That's why we stress indaba ye-holy living. Indaba yokuphila ngani ngokungcwele. Ngoba umbuso wani wabangcwele. Hayi ngenxa yezingubo abayigqokayo. Hayi ngenxa yemfula ababhajadiswa kuyo. Kodwa ngenxa yale chief cornerstone. Benziwa bangcweliswa nguNkulunkulu. U-20 nakhiwe phezu kwesisekelo samapostoli nabaprofeti. uKristu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legugu. Amahubo ngale kwi-Old Testament athi banqaba bakhe kodwa laphenduka laba yini itshe legugu. Iyakhazwa ngapha kwi-New Testament le ndaba ukuthi yebo babonile abapostoli babonile abaprofeti. Amagama amnandi namhlanje ngithi amagama amnandi namhlanje ngithi noma zikhulu ezimnandi namhlanje ngithi manje umpostoli umprofeti angithi nalelo kuvale lisengathi seliphelelwe no Apostle, prophet. Uthunywa. Uthunywa. Josungene le office uthunywa. Withume wani? Thunywa abantu. Noma uthunywa umnikazi wabantu. Ngoba ikhona lento bazana ingozi. Yele sinto engitathe ngibalayo. Umuntu uyasithuma yena azibeke yena. Umuntu uyabekwa abantu angabekwa uNkulunkulu. Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Abaprofeti babeletha izwi kaNkulunkulu kubantu. Abapostoli banikezwa ubuyelelo omkhulu wenkosi hamba nishumayele ivangeli kukho konke ukudaliweyo ibandla lakhiwa ngoba bekhona ubani umnikazi wazo zonke lezi ubani obambe konke lokho ethi uJesu eyitshela uJesu uqobo lwakhe eyitshela kanti ukutshela kuthi inkolo yakho ingenza nje ngaphandle kodwa manje yekho itshele kumbi hlanganyelela izwi lakho. uJesu engeyona inkosi umfundise inkosi nimsusile uJesu esihlalweni sakhe nabe kumuntu instead ubankhonze yena nakhonza umuntu
kwesinye isikhathi nomuntu-ke mhlawumbe ungconyana nomuntu sekulethwa inyonga ibe yizona ey'ngamele ibandla. Abantu bathi babonge imangaliso kanti zimangaliso zenyonga.